Sanibingelele into Fastwood TV la sibuye nodaba oluhlukile kancane sikuthatha phana kuMfowethu News kuFacebook aphinde abe uMfowethu News lapha na ku YouTube ichannel yakhe inama subscribers over 100,000 right simbongeleke lapho le message nje encanyana ayibhalile lapha 82 amavukane le message iqonde kini ningayizwa kabi akuwona umbono iqiniso uma ufeatureisha artist eline brand lokho kukwenze wena ube ne brand ungamupika uLimit Jolisi Shenga ho whatever otrendayo ngaleso sikhathi yebo uyishaya hit the problem is sekuzomela uhambe uchazela abantu ukuthi uwe lo oculayo lapha ingoma akuyona ekaLimit akuyona ekabani bani eyakho okay angisho ukuthi ku-feature artist eline brand wena ungenayo but the problem is iningi lenu nifuna ukunqamulela kanti ayihambi kanjalo work hard build yourself as a brand waziwe then feature i-artist eline brand eqinile kuneyakho to solidify your brand yebo ungayishaya hit but the question is uzoqashwa yini ngaleyo hit lokhiye for you ukuthi uqashwe abahleli bemcimbi bekumele bazi ubuso bakho is your brand i-hit iza ngemuva your face comes first uma kwenziwa iposter akuculwa abantu kumele bethi bebona ubuso bazi ukuthi ubani then they go and buy ticket let's be fair kwahle bemcimbi ufune ukuqasha ungaziwa kwaziwa ingoma with all that being said work hard uduma waziwa then ifeature izokusebenzela some artists abazithembi kwayibona iclip abayiphosta ku TikTok ile part kaMjolisi or Limit kwayibona abafuna ukuzizwa and then hope they'll eventually become superstars though ama-features through ama-features lol there's no cheat code emculweni ungaphoqa yebo but all I know abantu ngeke bayilalele into ephoqiwe for 5 years mhlambe kudala hayi manje competition inkulu ku TikTok there are plenty talented artists to choose from yeah kube nzima ukufunda ezinye izinkulumo because Facebook banama autocorrect amaningi lapha nagcina emosha ipost kade eyinhle okay ipost isho kanjalo ubekhuluma ngomfethu ngendaba yokuthi yena uma umculo usafika ebese featureisha umculo omkhulu kakhulu kunawo lokho kugcina ukulimaza ngandlela athize ngoba abantu bagcina befuna le part kunalomculo odumile wena mnazi wengoma ugcina ungasazwakala usugcina usuncinyeka amanye comment ahamba kanje yena Mastella 97 uthi from my own spirit I agree with you but ke angeke siye ukufeature cause kungcono ukuthola imvutho zesinkwa kunungatholi lutho wabuye uNduduzo Nhlenyama wathi nabuka nje uKashembe wenze kahle uzakhile leyo mfana ifeature isingeza ngemuva lapha wabuye lapha noMazi intombi Dladla wathi mawufuna ukulawula kumaskandi ngena studio wenze ngalendlela ubona sengathi right for wena uyeka abanye benze ngendlela yabo right lapha ngizokhulumela ke umfethu news as umuntu okhuluma ngomaskandi osekubonile lokho and owenza something ngomaskandi whether nokukhuluma kahle iqhawe lakho noma cha kodwa into ayibalulayo lapho ubale into obvious ebonwa naye wona wonke umuntu kusesikhathi akusikho isidingo ukuthi be defensive la usiza abantu ukuthi yena beyikhulisa emsebenzini wabo bengashayeki right sidluleke lapho wase yaqhubeka lapha uSabelo Mtshati njengonkashemba nje simazi without featuring omunye umculi abuye uphuma nabo shobethi iqiniso ukuthi asilithandi most yezingoma uzwa le part umuntu ofakiwe uye ugijima kuqala omnini uze hey sengizothini ke ngidlala half manje njenge TikTok iqiniso lelo kusho bani Joman Mavolovolo iqiniso la impela uNhloso okhwele mina ngeke ngikukhome yena ngiyaxolisa ukuvuka ngaye baningi abanye abakhulumile ke lapha bebeka imbono wabo right ngizoza example ngoNhloso oba uNhloso bamvezile lapha umsebenzi waHloso okhwela lo owaphuma ngo-2023 ngeJuly 22 ingoma le eyaba nama views amaningi lapha ku YouTube isihloko album sasithi amavimi ingoma le yathi ama-views amaningi kodwa kusuka ngo-2023 July buka ke ingoma zakhe ukuthi ihamba kanjani ezinye no-48,000 26,000 17,000 23 24 sikhona ezinye izisalile ngikhethe nje lezi ukuthi kanjani le post ke iqonde la kwase kuqhamuka ke last year 24 September wakhipha ingoma ethi idliso ehamba nezinye kwenye album yasha 1.8 ezinye ngezingoma lezi enye 43,000 enye 86 uyabona 76,39 you understand kodwa ingoma idliso eyenza kahle lokho okwasekwenza ukuthi yena uma ethi usebenza noShenga boom 15,657,710 wama views
15 million from 1.8, you understand? Yilokho akhuluma ngakho mfuthu ngizila ukuthi na builder, you understand, ubuild uNhloso. I think abantu bayamazi mhlawumbe bayamazi uNhloso, nami ngiyamazi true, ngamazi true uShenge, kodwa yena I know him, sengambona uma ngimkhomba. Yena-ke omunye kwabantu abaqale basebenza, you understand, kodwa ingoma yakhe maybe uhalf wabantu ungasho ukuthi awumazi, but mina ngambona noma kuthiwa i-event noma kuthiwa uvela laphana kuphi I can see him, but abanye abantu basebastrugglisha. Kodwa-ke naye-ke uthe uma efuna ukukhuphula umsebenzi wakhe awusukhuphuka kakhulu, especially nakule phathi kaShenge. Iyona-ke issue mhlawumbe-ke ekhona-ke lapho. Ube sekhipha i-EP umfoka Nhloso Khwele, uyabona i-EP yakhe isina more than 4 weeks. Ingoma enama-views amaningi ithi 54,000, into eyicishe eyifana lezi kumfuthu news as-highlightayo. Iyo-ke le ethi bancoma izidumo, yona imnandi kakhulu le ngoma, uyabona, ngenxa yokuthi manje ayisekho leya nto leyana ezosheshe iyikhuphule, ilapho kulimaleka khona, right? Ezinye abantu abangaba nenkinga ngokuhamba isikhathi if abanakile, uyabona nje ingoma yaPhakandaba imnandi kakhulu, ethi uthando liyazenzela. Ongazi vele ngatshethe kaShenge, yabona ndiwe yagijima ngayo kakhulu. Phinde kungene-ke noMjabulisi kube worse. Ubani la uSikhanga naye uzosafara the same consequences. Kube isilomo sabantu obani unyuswa, yabona nje baningi abafuthi laphana okugcina ungenasho ukuthi ingoma ekabani. Umphathi ohlelo siyathemba ukuthi akazongena kulowo mgodi loyo, ozongena abaculi abaningi la okukhulunywa ngabo-ke kule post, right? Into nje-ke engingayisho ukuthi-ke yona ikhona lento, abaculi abaningi uma ukuthi awudumile ebese usebenzisa umculo onjengoShenge, njengomJabulisi, noma ubani, kuzoba nzima phela ukuthi abantu bebeke ubuso bakho nengoma. Lokhu okwenzeke kule ngoma eyayimnandi kakhulu kulo mjida lo Jimmy Izinqa laphana, ethi into emnandi iyaphinda. Kuke kwathatha isikhathi mina ukuthi ngimazi la mjida, isikhathi eside. Le ngoma idumile, idlalwa ngapha nangapha. Ngingakutshela nje for free ukuthi sengimkhohliwe ukuthi ubani, kodwa emqondweni uyabuya kancane. Iyona nto ongafunakali-ke le ukuthi umculo wakho nawe nihlukaniseke, uyabona. Sithemba ukuthi abafowethu bazokwazi ukuthola amandla ukuthi na uma berekhoda imiculo yabo ihambe ingene kubantu, bekwazi ukuthi bebe recognizable, umuntu usheshe umbone, ngoba nabo uma bezama ukuthola lama-feature kusuke kuzama ukukhulisa umsebenzi wabo. Lo msebenzi basuke bawubona ukuthi na awufuni ukunyakaza, bezama ngendlela yokuthi yini esingayenza, bethi hayi yithi sifeaturishe, kanti sekunenkinga ezoba khona lapho sekuzogqibeka bona, kanti inhloso akusikele ukuthi begqibeke emsebenzini wabo. Kodwa sithembe ukuthi yena indlela ethize umuntu uyayithola ukuthi ibrand yakhe ikhule without ukuthi afake umculo ethize kuqala singakamazi. Ngangcono ukuthi umculo simazi kuqala ebese-ke yabafeaturisha-ke labaculi abadumile. Yabona uKashembe abantu bayamazi, uDumile is a good example. Namanye ama-artist amaningi ahamba leyo ndlela leyo, abanjengoMenzi noLimit, noMjolisi abahamba ngendlela yabo, oNampa, oSminoff, bonke labantu babonayo bahamba nje ngendlela yabo, base bekhani-ke befeaturisha abaculi abathize. Therefore i-career yabo isihamba kahle kwi-industry yomculo. Sibonge ithuba ividiyo ukuthi soyibamba lapho, ukudlulisa nje lowo myalezo lowo. Sibonge kakhulu ipost lapha kuMfethu News ku-Facebook. Sibonge ithuba, sidibona okuzayo.